In the Bengkulu. Inhliziyo yami ngisize awunamathele akuJehova Awenhliziyo yami yami ngisize unamathele okuJehova Ngelinye ilanga uma bexoxa abazali bethu bathi inkosi ilanga yake yakhuluma ngelinye ilanga eparadisi yathi maNazaretha indawo esikuyona lapha ekuphakameni sincane sisabonani yathi ngizocela uNkulunkulu ukuba ngikhombise indawo lapha sizohlala khona sibonane ngoba lapha esitsheli khona sisabonana. Ngelinye ilanga iyasukuma ithi manazethu uNkulunkulu ngiphendulile, ithi khona indawo sengiyibonile, ithi iyalenga ezulwini ilenga maketa ngegolide. Basho le ndawo besikuyo ebuhleni bamaNazaretha. Amen. MaNazaretha uNkulunkulu ukhulume kakhulu. Ngeshwa zange siyifice inkonzo yasekuseni. Njoba sebekhulumile obaba savaleka kwi-traffic. Kodwa bonke laba bantu ababelapha kwi-traffic babelangazelela ukubona uNkulunkulu. Futhi babazi ukuthi baya kuNkulunkulu. Ingakho noma sebevalelekile abacabanganga ukubuyela emuva. Bathi noma singavaleleka lapha kodwa masifike phambi kwakhe. Noma ngaba sisambonanga kodwa masibone nje isigqoko sithi shwi. Yobe siphelele simbonile uNkulunkulu. Ngendlela ebekugcwele ngayo manazetha ngiyazi uNkulunkulu uyamema. Amadokodo asasuka ezansi le azafika egcawini ey'ndala ade kusinela khona adlula azawufika endlini yokubhabhadisa. Benganjani sincenga inhliziyo zethu zinamathele kuJehova. uNkulunkulu ukhulumile. Wakhuluma ngokuthi asithandane maNazaretha. Wathi iNazaretha nelinye alithi balibona elinye limamatheke. Kodwa mawuhlangana neNazaretha elinye lifisa ukushintsha indlela. Ngoba libone nangu baba uMchunu hle eduze kwami. Lifisa ukushintsha indlela ngifuna ukuhlangana noMchunu. Uze wancoma wathi ngincoma umfundisi uMvubu othe amaNazaretha waxhawulana usatshengisa ukuthi ayathandana. Wathi ngifuna lolo thando njalo. Wathi ngiyanithanda maNazaretha. Wathi buyelani emthethweni kaShembe. Ube sekhuluma ngendoda efike kuye yazocela abantwana babafana. Uthi le ndoda ibuyile kodwa ibuyisa iphethe abantwana abathathu babafana. Ibuya le ndoda isiphethe abantwana abathathu abafike kanye kanye bebathathu, kodwa yena wazocela umntwana oyedwa. Ufuna siyephi? Simyeke uShembe siyephi? Kukuphi la ufuna usikhombisa khona? Ngoba thina asinayo enye into enhle emhlabeni nesake sayibona emhlabeni ngaphansi konyazi. Bantu abasezulwini isikhathi sesihambe kakhulu inkosi busini kuzwile umntwana lo waseKhenana kaZulu. Amen. Amen.